sanibonani umqeqeshi wensizwa lo but ubhutsu nqanje ngebhuzu matshitshi qomane but umfana empande semncane untanga bathi diabetes mdala nti cha bamsukela bakihlingana sihlaza cha uvuza abaphathi bezonqama lalo dripshes bathi umntombi zimdonsa ngenjebe sithi umuhle webhunzu umuhle wematshitshi qomane kunensizwe engibhalelile la umfowethu ubhalile wathi sawubona umqeqeshi wezinsizwa ngithemba ukuthi uyaphila uthi umfowethu ngiyinsizwa esafunda isikole high school kodwa nginenkinga ngoba umuntu eseke ngathandana naye munye vo bonke engithi ngisathi ngizwana nabo besifazane kuba khona into ezokwenzeka sigcine singasezwana angisakwazi ukuthi ngizithembe noma ngizama ukuba nesibindi ngiye enganeni ngifike ngivele ngingazi ukuthi ngizothini ngibone ukuthi izobhoreka ngekhethe ukuthi ngivele ngiyishiye ngiyaye ngibuke amavideo akho ngivuseleleke futhi ngilibone ushintsho oluncane kodwa ngibuye ngibone sengathi akukho lokho okuqondene nenkinga enginayo so ubuza kanjalo umfowethu kusimple kanjalo so yabona mfowethu into ekufanele uyi-understand noma mina into engihlezi ngisho wena ukuthi yabona mangabe uya entombazaneni musu ukuthatha ngomqondo ukuthi uyoyishela because leyo nto iyona edala ini uvalo yabo so thatha nje ngokuthi uyokhuluma nje naye uyoxoxela nje naye yabona uyombuza igama umbuza impilo usithathele inamba uyozixoxela yabona asikho isimanga kodwa manje mangabe uthi uyomshela uzitshela lokho emqondweni ukuthi hayi ngiyakule ntombazane ngiyomshela that's where uvalo lizoba khona ngoba uzocabanga ngayo yonke indlela ukuthi hayi ngizothini kuyena yabona fanele ngisho amagama amnandi azomchaza chazeka aphathwe ikhanda vela avume ngaso leso sikhathi yabona so njengoba ngihlezi ngikukhuza ngababhali bencwadi lezi zothando ngoba ibona abajwayele ukuthi hayi angibona sebebukhali vele bamagakho so nawe uzocatha hayi kuzoba lula kumina kanti cha ngeke kuze kube lula kwena ngoba bona bayijwayele lento bayabhala yabo so mangabe intombazaneni mfowethu zitshele nje kanjalo ukuthi ngozixoxela naye yabo nakhona mangabe usukuyena ziningi mfowethu izinto ongaqala ngazi ingxoxo yabona ziningi ngendlela esimanga so inkinga enkulu iqala sekutheni mangabe usufika intombazaneni usuphethe amagama athize usuyibhomu usuwazi ukuthi hayi ngizofika ngithi yabo that's why ngoba intombazane izovela ikuthatha ikubhekisele that's why usuba nenkinga khona yabo mina mangabe intombazane manje angazi ukuthi ngizothini yabona ngoba ni anginamagama engiwabeka ekhanda engizothi hayi maqhamu intombazane fanele ngithi but mangabe silapha phambi kwami ziningi izinto engangiqalisa ingxoxo naye ngoba ngimdala emqondweni ngikhulile mangabe ngingaka yabona so lo muntu nje bese lapha phambi kwami kungenzeka mhlambe indlela agqoke ngayo okuyiyona ezodala ukuthi engamngena ngayo indlela agqoke ngayo yabo noma mhlambe hairstyle yakhe noma mhlambe ubuhle bakhe yabona mhlambe ikona lokho engadala ukuthi ngiqale ingxoxo uma kungekho kuyena even into eyenzakalayo kulo environment esikuyona ngaleso sikhathi mhlambe khona umuntu odansayo la eduze yabona so ungaqala ingxoxo nangalokho yabo so angithandi mina mangabe ukuthi uzofika kuyona intombazane like usuyibhomu usuyazi ukuthi hayi ngizofika ngithi bese yabo ngoba leyo nto uzoba nenkinga so kukhombisa ukuthi umdala ufike nje uxoxele umuntu even igama lakhe uyawazi uqala ingxoxo umuntu ngegama lakhe yabo ziningi mfowethu izinto ongaqala ingxoxo ngazo yabo mina mawungathi angikhulume manje nomngani wami angazi ukuthi sokhuluma ngani yabo kodwa mangabe selapha phambi sizobe sihleka into ongayazi yabo kuzobe kumnandi ngendlela esimanga nawe mangathi kukhuluma manje nomngane wakho awazi ukuthi uzokhuluma uthini naye yabo kodwa mangabe sela uzobona ukuthi uzobe kushelelela kumnandi nikhuluma nje ungastresseke ndawo ukuthi asengizothini ke manje yabo so nasentombazaneni once waba free ngaleyo ndlela ilapho khona uyobona khona ukuthi yonke lento ubuyicabanga into engekho yabona nakhona fanele understand phela ukuthi hayi mangabe kungalungi akulungi yabona akusho ukuthi phela mangabe intombazaneni izowelcome ngezandla ezifudumele wonke uyazi ukuthi amanye amantombazana kanjani avela kubuke nje angachazeki yabo so angeke kubachaze bonke njengoba ngihlezi ngisho ngithi uyisipho
kodwa as much as uyisipho khona abantu aba-allergic kulesipho ayisona yabo. So alikho icala lapho, so kufanele ufunde ukumove forward. So njengoba uveza-ke la ukuthi wena mawusanda kuzwana mhlambe nentombazane gcina ngalunganga ngoba mhlambe ukhona la engeke nize nizwane khona yabo, gcina ngalunganga, kuba khona nje into enibangayo yabo. So lapho ngiyacabanga ukuthi into eyinkinga kakhulu mhlambe indlela osayiphatha ngayo njengoba usase high school, alikho icala, usamncane vele mangabe usase high school yabo, usazofunda emaphutheni akho. Ngiyacabanga kakhulu ukuthi indlela oziphatha ngayo nje nangezenzo zakho izona ezidala ukuthi ugcine into yakho ingabisaya phambili yabona, ngoba izenzo zakho thothi awenzi kahle ngoba awukaka understand vele usase high school yabo. So ingakho ngithi mina mangabe usase high school qinisekiso ukuthi awufocus kakhulu emantombazaneni ngoba usayengane. Well ungakuphika ke lokho but usayengane ngoba kunempilo ekulindile la ngaphandle yabo. So nami ngeke ungiphathe kahle mangabe kuphela unyaka uwinile nentombi ezu5 kodwa manje ufailile yabo. So ayisizi leyo nto yabo. So mangabe usase high school nje ungafocus kakhulu emantombazaneni. Ukujola kwakho mangabe usase high school fanele kube light yabo, kube light, not ukuthi sengaze kuze kulalwane kuze kumithiswane. Well kuyenzeka abantu ngeke kuze ubavimbe. So into efanele uyazi nawe ukuthi ufanele usebenzise icondom ngoba icondom mangabe ungayisebenzisi uzommithisa umuntu yabo, uzommithisa nakhona uzibeke emathubeni ukuthi uthole isifo yabo. So lezo zinto ekufanele ube aware ngazo ukuthi mangabe kwenzeka-ke kusulala sebenzisa icondom uzivikele. But nje angigqugquzeli mangabe usase high school ukuthi ufocus kakhulu emantombazaneni ngoba kwazi nanokuzicontrol. Uthi useklasini phezulu ucabanga nentombazane uthisha uyoqeda nini, sophuma nini isikole ngibonele ngane yabo, ujaha ukuqabuka yabo. So zonke lezo zinto zigcina sezikulimaza mama kinakho. Mina khona insizwe engangifunda nazo zayihlakaniphile, zathi seziko grade 11 grade 12 zaqala zashintsha ngoba zaqala zaqonywa indlela eseyiphefuma ngayo yehla, ziphasa yehla indlela ezaseyiphefuma ngayo. So nawe ngikufisela into kanjalo engathi nje ungakhumbula ukuthi incwadi izona ezibalekile ngoba usase high school yabo. Usiphathe kahle nje mangabe usase high school, khulileka futhi kunomhlaba ukulindeka kabi la ngaphandle. Nakhona into ebalekile ayikho into ebuhlungu njengokubona insizwa nje uthotisa ncane isakhula kodwa manje siyazibandakanya ocansini. Yiyekela imasela yakhe ikhule yabo, yiyekela isiplani sakho sikhule ngokwanele ukuze sizokwazi ukuthi mangabe sisebenza sishaya umsebenzi usezingeni yabo. Kufana nentombazane, intombazane inhle kodwa manje bavele beyibhubhudle incane intombazane. Umuntu esekhulile uyambona ukuthi lokho babekezela bezobaba kodwa manje uyambona ukuthi sebembhubhudlile yabo, ave ibuhlungu leyo nto. So ngiyathemba-ke nawe ukuthi uzoziphatha kahle, wafocus kakhulu emantombazaneni. Kodwa nje mangabe ukhuluma nomuntu, mangabe uyokhuluma nentombazane ungafiki nawo amagama usugcwele ukuthi uzothi at no, relax. Ungathathi ngokuthi uyomshela, thatha ngokuthi nje uzixoxela naye, uyombuza igama, umbuza impilo yabo, ngoba phela kwenziwa kanjalo mfowethu. Ngoba mina mangakubuza ngithi le ntombi osakwayithola njengamanje noma osakwayithola nje ngisho even 2 single, le ntombi wayithola kanjani? Wafika wadudla umadulo kanyoka dubu uthando noma ngene emakethe, awuzange ukwenze konke lokho. Amathuba amaningi wakhuluma naye njengomuntu. So mina ngeke ngithi khula-ke ngoba akusizi ukuthi ufike namagama usuwacremile. Kanti mangabe ufike entombazaneni ukukhulumisa ngoba mhlambe khona into emstressayo njengoba elapho yabo, iyamstressa lento, wena uzofika umbingelele yini watatazela kwenze njani, wena uzomenza ehle in whatever leso ukimstressa ngaleso sikhathi yabo, noma mhlambe mbona ujabule yabo. So u-engage kuyena, ukhulume naye, not ukuthi wena ufike nento yakho nje usuyiphethe ekhanda uzoyifaka kuyena yabo. So ukhuluma naye whatever kuleyo situation akuyona, engage naye, ukhulume naye okumuntu omdala. Ngeke kube nankinga ukuthi hayi angazi ngizothini, amagama nginamagama amnandi engizowasho kuyena yabona. So kufanele ukhule mangabe usacabanga kanjalo ngoba wekho amagama. Njengoba ngisho le ntombi onayo indlela wayithola ngayo awusebenzisanga amagama ayizimanga, mhlawumbe ukhumbula nokuthi wathini, kodwa wayixoxela nje naye, wathola inamba, nahlela usuku, into yena ehamba wawina kanjalo yabo. So kusimple kanjalo.
So ngiyathemba ngizwa-ke mfowethu. So mangabe unesifiso sokubhala umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email yathi umqeqeshiwensizwa@gmail.com. Mangabe nje unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba la. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi kamqeqeshi wensizwa ikhala enjabulo. Sho mfowethu.